Ngoma yami bethi ngifuna ukudlalela yona bese ngifuna ukufaka ivesi. Intswembu bafi ingoma ezoshisa ikhotha ke. Okay. Yabo mengathola wena ngifuna le flow yakhe igida indaba yagidinge kwayo ayikho kahle. Ngifuna le flow izwa la. Ha. Okay. So is yabona singena lapho yakho la. Hey wena umuntu ozomali uyiqedeke baba. Awuzisiza. Eshu. Yes. Chorus ke le. Yona yona hook le. Yabona ndaba le. Yabo. Wena uzongena lana. Eba aso. Nakho yabona kayi. Hayi madoda asivale bafana. Hayi umdlalo ke lo. Hayi. Awungeke kayi.